Kodwa uma wakho yena ubengibiza. Wena uvumeleni? Ngaqala wena kithi. Ngaqala wena. Yeah, angiphiki phela waqalwe yimi phela. Mina ngangithi mina into yokuthi siyaqala siyaphetha. Ngangithi mina Shuthi lawo siyaqala phela ngoba siyaphetha. naku shuthi wayizwa lento wayizwa ngoba phela bovuma kithi. Oh ma ushuthi wezwa kahle. Shuthi wezwa kahle ngoba ubelokho efika phela naye. Ngiyakuzwa mina. Melusi mfethu. Uthe umelusi angithi? Ya yebo ngumelusi sona. Emndenini umama nengane bro. How do you feel about all this? Kumphatha kabi kakhulu, kumphatha kabi. Engifuna ukukwazi futhi njengoba ethi lento eyadalwa yimina, ngisafuna ingichazele lapho ukuthi njengoba ethi mhlambe shuthi ngamanye amazwi chaza ukuthi isizathu lento le idalwe yimina ukuthi ezejike ewelela ngakuma wami. Ngisafuna ke mina engichazele ukuthi Kanjani? yini le engayenza ukuthi eze ekwazi ukuthi ethandane noma beze begcine belala ewubaba wengane yami shuthi ulala nogogo wengane yami. Mfethu, okay asikujudge ishock ukuthi indaba. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele imbukelo yeBlack Life TV isiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni Makasela. Hlezi kuyintokozo ngempela ukuhlala nani bafethu every time mekulolu hlelo because siyazi ukuthi la sidingida khona indaba zemndeni yabantu and eminye iba emotional eminye iba lula nje siyakwazi ukuthi sithole solution and then sibone ukuthi umndeni uqhubeka kanjani ngempilo abasuke benayo egcekeni. Okwamanje ke ngimenye usisi omncane ke uzongichazela ukuthi ungimemeleni uneno lezinhle ngazi nami nazoyibona yini nani. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Njengoba sizwile Mlangeni Makasela from Black Life TV, ngicela usitshele ukuthi sithando sami uba wena wakabani and why usimemile as Black Life TV like hi. Oh, igama lami nguNatasha Ngwakamasuku, nginibize ka Black Life ngoba nginenkinga lana. Oh, kukhona umlisa wayengishela. Maye ngishela umlisa shuthi ngadlala uHard to Get. Ngithi yayibona le nto samantombazane. Shuthi mangidlala uHard to Get ke ankanti umlisa shuthi uzosheshe edikile. Umlisa wahamba washela uma wami. Hawu. Mayeshela uma wami. Usho? Yebo. Okay, sorry ngiyaxolisa. Yebo, shuthi mayeshela uma wami nami futhi ukuze ngibone ukuthi hawu lo muntu ade ngishela kodwa manje sethanda noma wami shuthi ngambona umlisa ekseni esenyonyobe ephuma ekhaya. Hawu. Natasha imawonge ngiyaspida Jo. Ngifast? I don't know noma mina yini ongakwazi uketch up. Uma wakho ujola nomuntu wayeshela wena unesho ukuthi bajola? Yebo. Unesho? Yebo. Uma wakho nje mnganani? Akamdala kakhulu because yabo. Ukhulile. Yebo. Because now you look young. Yeah. So wawudlala uHard to Get? Yebo. Qhubeka ke nodaba lakho ngiyaxolisa ukuthi ngikufake ngikudle amadevini. Oh shuthi mina ukubona kwami ke ngize ngibone ukuthi hayi shuthi umfana osethandana noma ngambona ephuma ekamereni kama ephuma enyonyoba shuthi esephuma ehamba. Hawu wathini? Futhi angimbuzanga mina umuntu engakwazi ukuthi ngimbuze ngidile naye kwaba uma wami. Wathini kuma? Ngahamba ngayombuza uma ukuthi hawu ma ngibone usibani bani ephuma la ekhaya kwenzakalani uma bese wangithethisa engithuka engibuza ukuthi ngihlanganaphi. Ngoba umdala yena ngeke ngikwazi ukumbuza leyo mbuzo uyena umele ngawugada mina hayi mina uthi ngigade yena. Manje wena uGayi usamthanda? Yebo umfana mina bengimthanda kodwa ngithi yabo besihlala uHard to Get bengizogcina ngimqomile. Ushela isikhathi singanani? Hayi bengangishelanga isikhathi eside. Yebo. Wavela waphuthuma yangima? Yebo. Uma uyadrinka yini oh? Yebo uyaphuza uma. Ungangami noma mdala kunami? Yeke ukuthi ngisidudla ungayenze ngimncane shame. Hayi umdala yena ukuthi ke unomzimba omncane. Yebo labo mama bayithandayo. So ufuna sikusize ngani? Ufuna ukuconfront uma umbuzo ukuthi ngempela kuyiqiniso yini lokho? Yebo. Uma uthola ukuthi kwamanga uzokwazi ukuphinda umtshela umfana? Angazi. Kwamanga phela uzosho ukuthi ayikho leyo nto. So what's the point ukuthi kodwa phela ngeke eze kwazi ukuphika because ngambona nje ephuma ekamelweni lama ngawe mebetshela iqiniso ke lokho akubona kuthiwa lokho akubona kuyikona uzowenza njani? Ishuthi kuzophoqa ukuthi ngiligunye lishisa itshe kodwa ke kona kubhlungu ukuthi uma esezothandana nomuntu akade ngishela ngizokwazi ukuba kanjani lo muntu loyo shuthi usayistepfather sami umuntu oxeshe ebe yi-age yami. Natasha uneyinkinga
lapho samncane. Yebo. Ethi usuqedile i-matric? Yebo ngikuqedile. Okay. Because angifuni ukudila nemjolo ney'ngane ey'sasesikoleni. Yikho ngifuna ukucacisa lapho. Mawukuthi usafunda, mhlawumbe usuqedile-ke isikole-ke, mhlawumbe early 20s, late, it's fine. But ngisacabanga nami ukuthi ngizomngena kanjani uma ngimtshela ukuthi wena. Kodwa simbizeni uma kube yena oyikhulumelayo ukuthi lolu daba ngempela luyiqiniso yini silibeke ithebeni. Yabo senzeni kanjani? Ngiyajabula. Uyayizwela imbukelo ye-Black Life TV uNatasha echaza udaba lakho ukuthi wathi uplay hard to get uGayi wavele wagibela umama. So njengamanje yasinaso isiqiniseko salokho alert. So into ezosiza ukuthi sibe nesiqiniseko salokho ukuthi sibize uma simbuza ukuthi kuyiqiniso engakanani lokho. Even though uNatasha wambamba umfana ephuma kubo uneshow ukuthi lento ayibona iyona. Kodwa mina ngifuna ukuzwa ngomzali ngoba ayibo. Kanti guys umzali useyakwazi okay kulungile awuthi ngingajudge asamsolanda umzali. Kuthiwa indaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faki order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udokizolo. Ukuze ufake order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order magumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back imbukelo we-Black Life TV isiqephu sethu sithi inkinga zomndeni myself Mlangeni Makasela sibize uNatasha ke lawo bekudaba lakhe angifuni ukulibeka mina ngizothatha le thuba ngibingelele uma wakhe lo seduze kwami bese yazisho ukuthi ubani and then ukuthi Natasha uzobe semtshela ukuthi indaba embizele la ka Black Life TV sawubona mami unjani Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ngicela ubingelele umbukeli bese uyalalela nje uNatasha khona into afuna ukuxoxela yona afuna ukuyikhuluma nawe ebeke ithebeni. Sanibonani babukeli igama lami nguWinnie wanyawo sisibona. Yeah Natasha Wema ngikubize lana ka Black Life ngesizathu sokuthi wena ma uthandana nomfana wayengishela mina. Hayibo ungathandana nomfana ingane encane uzothi uthandanelani nengane encane. Uzungibizela amakhamera ngibizela lodwa. Ngeke ngithandane nengane encane mina. indaba zingani thi mncane mfana emsheni Ingane engayizala nami uyazi yini leyo ngane? No, I'm asking ngoba phela uthe sathi wena wathi wena ingane encane ngithi wazi ngani ukuthi incane. Incane. Indaba yini ekwenza ukuthi incane ma? Hayi ngoba ngayibona lengane ayishoyo. Hawu uyayazi. Kubeka ke Natasha kumtshela ukuthi wenzelani. Wema njengoba ngisho ukuthi uthandana nomuntu ayengishela futhi okunye ngambona mina uGayi ephuma lapha eromini lakho enyonyoba. Nakhona futhi yabona ukunyonyoba iqatho lwayephethe ngezandla. Ngangafuna futhi ukumbuza ngenze ngathi angibonanga. Ngeza ngazobuza wena ma waphika waze wangithethisa. Ngeke ngithandane nengane mina. Ngeke ngithandane ingane afike ekamereni ngoba ithi unyoma wayo isizona ushukela. Mangingathandana nalo ngane mina. Ekamereni ma iziphume iphethe iqathulo. Ekamereni phela mina ngithi kwakumele phela ngene ngeyicathula iphethe ngangene ephathe yayingeke mayizikwazi ukushiya iqathulo eminyango. Kumazi ke mhlawumbe usaba namaparameter athe eminyango sothini. Ngeke ngithandane nengane mina. Kodwa wakutshela amakhamera ngibizela lodwa. Wakutshela yini iminyaka yakhe umfana ukuthi uneminyaka emingaki? Uzobe ekutshelana iminyaka yakhe. Ingenaphi iminyaka yakhe? Hlanganaphi? Ngoba nothana nengane ingane mizocola ushukela kuyenzeka ingene ekamereni. Wezocela ushukela. Akangqongozi aze wonke umuntu. Wezocela wanokha ngathi akangene. Ngeke ngisalele mina ekamereni. Ukunyonyoba ke maphela ukube wayizofuna ushukela wawuzomtshela ukuthi ayi iya lapha ekitchen noma ukhona uNatasha uza akakukhelela ushukela mina mase ngithi ngiyaqhamuka hawu nangu hawu lo mfana futhi la ekhaya ufunani because lo mfana wade ngishela mina nakhona futhi usephuma ekamereni lama kunikeza khona ngoba ujela kabi lo mfana mhlawumbe ezofunda wena kwazi ba ukube wayengifuna mina mhlawumbe wayezokwazi ke mhlawumbe nami mhlawumbe engiqalaze edining kodwa futhi wayezofuna mina kanjani ngoba wena ma uyasho ukuthi wayezofuna ushukela wethi wathe mina uthi ushukela uthi uyoma wakhe wena ongekho ekamereni wamnikeza ushukela ma ongekho ushukela hawu wagcina ephuma nezicathulo ushukela engasawuphethe Natasha
Mina nje Ngamthatha umfana ushona ngambona mina ephuma enyonyoba icathulo ey'phethe futhi akaze eqalaza mhlawumpe ukuthi eqalaza ukuthi kuthiwa ngibheke bani, waphuma ngesango wahamba. Mase ngiya futhi kuma sengiyombuza ukuthi hawu lo muntu engimbona la ephuma ekhaya enyonyoba uma wangithethisa akangitshelanga le mpendulo angitshela yona namhlanje lana. Wangithethisa mina wangibuza ukuthi ngithathe lapho ukuthi ngimbuze imibuzo emdala yena engawuyena obuza mina. Cha kona ngempela ukaze ungibuza imibuzo. Ungibuza imibuzo. Imake mama Natasha usukhuluma nami. Mina-ke nje angijajani-ke. Ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi uma umdala angazi kodwa noma ngiyazi kodwa kusho ukuthi angisale sengisho nje kuyenzeka ukuthi nawe ubhoreke ubone ukuthi impilo mhlawumbe ikuphatheleni ngaphandle awumboni nje la mfana la mshoyo hankinyana. Ayibuka kanjani ingane? Akazi azakuvashela. Ukuthi vele angena umngane wengane. Ifika ngoba ithunyiwe. Ingene ekamereni. Ngiseke ekamereni nama ngithi. So bese uyaqhubeka-ke nenze noma yini ngifuna ukuyenza. Senze lutho isuke ithunyiwe ingane. Uma ukuthi khona lento ayifuna ngamnika mingekho kahle ukuthi amtshela uma ukuthi ayikho. Asithandani nje. Kodwa ujwayele vele ukuzokubheka ekamereni. Umuntu wekamera vele wena umuntu ophumayo uhlala endlini. Ukuthi yangena kumuntu okhonza ukuhlala ngikhozela ukuyilalela. Isikhathi esiningi. Usisi uthe uyabuya ushaya inkambo kaFaro ngena kwi-percent. Ngiyaphuza aqamba manje ngiyaphuza. Kodwa-ke ngithanda ukuthi ngiphuzele ekamereni. Yikho into zakho zenzela ekamereni. Ekamereni angithandi ukuphuzela ngibuka abantu yabo. Umfana nje ngicabanga umnganani. Abingane la nje ukahle. Akamncane yamkhulu ukahle nje. Mumbi muhle. Ikona eshem muhle mfana wabantu Nkosi. Hayi muhle shem. Uyabukeka. Ngiyakubona. So yabo abafana bahle bayisicefe ngalokho uthi lebo ubuka umuntu umuhle. Kodwa-ke bese ufuna nawe ukuyizwila ukuthi ngempela muhle ngempela. Kodwa ukuthi nje kuyihlaza indaba yengane ngiyayibona leyo nto. Nokuthi uzovezela emakhamereni sekuthiwa wena manje uma kaNatasha ingane yakho yinhle nawe unomfana oshela uNatasha muhle. Kuningi. Kuningi kuyaphithisa. Kuningi. Sathi ungitshela-ke mina iqiniso sithanda sami ke ngisakubuza okwesithathu. Khona okwenzayo nomfana. Akona ngizokhuluma-ke iqiniso njengomuntu efe. Ayisathandana nomfana ibe uyashisa nomfana. Gembe? Ngikuchazela. Mfethu singamthola-ke bese ngifuna ukumbona nje kuphela. Ukushisa nje nami ngiyakuthanda. Into eshisayo nje mfethu ngiyayithanda. Sho sisazosuka ipike la. Kukhona. Ngiqale nini ukuzwana? Sesida 3 months sithandana. Ukukhola ngokuthandana noma niyasizana? Ngisho singathini sasizana. Kodwa senama-conversation after umtavazo. Yebo. Ayisekuyi-relationship-ke le. Mekusizwana phela kufanele kube khona iy'ngxoxo. Ayibale zimnandi kodwa nengane. So ngixolela mntanami. Azimnandi. Too much. Okay, ngiyakuzwa mama wami. So uzizwa kanjani Natasha ngendaba manje bese chaza ukuthi yena vele Ingiphatha kabuhlungu. Angifuni ukuqamba manje ngiphatha kabuhlungu ngempela because umama mina ngambuza waphika. Futhi mhlawumbe kuba kaphika mhlawumbe sasizokwazi ukuthi siyikhulume lento iphelele ekhaya mhlawumbe bese kade singeke size sibe isidingo sokuthi ngimbize lamakhamera umuntu omdala. And futhi okunye engifuna ukutshela kona ongakwazi ngiyazi mhlawumbe uzokuphatha kabi phela ngoba usuze wavuma nayo iqiniso ukuthi umfana uyathandana naye. Into ade ungayazi ukuthi lengane le encane enginayo ubaba wengane yami uye lo mfana othandana naye. Hayi bungakubuza nje ubaba bengane nakho. Angeke ngakubuza ukuthi ubaba bengane. Ngasaba mawukusho. Usaba ukusho ukuthi ubaba bengane ingane isikhona. Kodwa manje ngoba Natasha ungitshelanga mina leyo nto. Uthe umfana wekushela. Yebo. Kodwa-ke sengiyakwazi sengiyamtshela kuma ukuthi umfana nengane wena yami. Yebo. Naba? Ina 2 months. Bayigama la intombazane mfana? Intombazane. Ngakubuza wena uthi ubaba bengane waphendula wathini? Ungasaba ukusho ukuthi ubaba bengane ingane isikhona. Ngathi angimazi ma. Ima wena umfana ungimithisa usumbonile kini noma ungakamboni kini? Bengakamboni. Ima kusho ukuthi wena wajwela nomfana walala naye. Yebo. Wasemva kwalokho wambona kini. Yebo ngathandana nomfana wangimithisa shuthi saxabana. Cause ngathi ngase ngikhulelwe engasanginaki.
Oh, emva lokho wasumbona kini. Ngamangalo futhi mase ngimbona ekhaya. So kahle wena isigaxo siphethele sona la ukuthi le ndodo oyibonayo ile uyisola noma wakhe ubaba wengane yakho. Yebo. Uqinisile? Yebo. Uzizwa kanjani wemaka Natasha? Kona ngiphatheke kabi. Mechaza nje bese ubaba wengane yakhe angazi noma afaka imiyeke kodwa ngiyamthanda abantu ufana abantu. Hayi noma afaka imiyeke noma afaka ngezinjani. Aqhubeke noma ingane yakhe ngoba phela ingane yami izaliso yena futhi. Ibona nizoyenza njani ngempela le nto? Angiboni sizokwazi ukuqhubeka Wena samthanda ubaba wengane? Bengimthanda phela ngoba ubaba wengane yami. Umthande ubaba wengane noma engayena? Cha bengimthanda nje impela ukuthi siqhubeke sithandane. So yikho uzofuna ukuthi uma umvezela ngoba obethanda nobaba wengane yami. Umfana niyazi ukuthi unengane nawe? Yebo uyazi. Uyazi? Yebo. Mawuzoyimisa kanjani lento uthando lusha phela 3 months ngeke utsalusha kabi lolu thando. Lusha bengimthanda abantu. Kodwa kuyaphoqa ukuthi ngimiyeke. Unengane lo muntu. Yabo. Ukuze sikwazi ukuzwana nengane. Mina mesenzwana isikhathi othe 3 months. 3 months. So nje lebezolanda ushukele ekamerweni 3 months. Yebo 3 months. Ekhona lo girl nengane la umntotakazi. Ekhona kodwa ngambuza ukuthi ingane ungathi washo ngabe akuzayiqasha uyiqala lento. Kodwa shuthi-ke ma umfana besenza izilima sobabili. Uzubone-ke ma ukuthi besenza izilima. Shuthi-ke umfana ngoba uyazi ukuthi mina benginengane encane. Shuthi yena ubunqenile ukuphumela ngaphandle kude wabona ukuthi angiye kuma wakhe because phela ngeke zelale nami mina nginengane encane. Ngamtshela nje kahle ukuthi mina njengoba nginengane encane nje sisazothi ukuma ngoba phela ngithi siyathandana. Umfana uzofuna ukuthi futhi uphinde kube njalo ngathi cha shuthi yena ngendlela yakhe umfana wabona ukuthi angiye ekamerweni noma wakhe. Cha kodwa bokumele alande lo mfana ukuthi akangilala kanjani ke mina ke ebezalise ayazi uzalisa ingane yami. Ezochaza ke na ukuthi lokhu kwenzeleni. Okay, yasize njani? Bukelo Black Life TV ngicela zama ukuthola umfana yabo. Kube khona naye umfana la sike sizwe kahle lo daba ukuthi uyakwazi ukuthi endlini eyodwa ashaya umama nengane, ingane nengane, aphinda ashaye nomama. Hayi bafethu, kuthiwa ithi ukuhamba ukubona. Ngingaze ngisho into eningi kakhulu. Asambe somlando mfana. Welcome back imbukelo Black Life TV on another episode of Izinkinga Zomndeni. Njengoba sithembisile ukuthi sizama ukuthola ubhuti obandakanyekayo kule ngxoxo sinayo. Namhlanje ngicebisa lethuba ngikubingelele bhuti wami njani? Ngiyaphila kanjani sisi? Ngiyaphila. Mlangeni Makasela from Black Life TV ngicebisa lethuba ubingelele bese uyazisho ukuthi ubani wakabantu bhuti wami. Ngibingelele babukele ekhaya igama lami nguMalusi Ngwakadludla. Ngibizwe la Black Life TV. Excuse me. Malusi uNatasha lami bekudaba lokuthi wena ubaba wengane yakhe. Unayo ingane wena? Yebo nginayo ingane. Inaba? Ina 2 months. No Natasha. Yebo no Natasha. Serious? Yebo. Niyathandana manje noma nithandana? Okwamanje besathatha i-break ngenxa yenkinga esinazo kwi-relationship esobabili. Okay. Yebo. Uma Natasha lo yamaza ngithi? Ngiyamazi uma Natasha. Manje Natasha nangethu uGuy utshela no ubaba wengane ya Natasha. Yebo sathandana. Nangima Natasha sinathandana. Mhlawumbe bengaphinda mhlawumbe ubani uthandana naye? Ngithandana nawe. Sathandana. Usho kanjani lokho kwe-relationship? Yebo. Hayi mfuna kababa mina angikwazi lokho akusho. Wazi kanjani wena? Hayi angikwazi lokho akusho mina nje nangu wami uNatasha uma wengane phela ukuyena umuntu obesibambisene then sahlukana okwesikhashana kwalezo nkinga bese nazo ubudlelwano bethu. Wena mele usukusona bangidlala. Ngoba naku uxakekile enganeni nami waza kumina. Uma uthi bengixakekile bengekudlala ngisadibheka manje uyangiphika lapha mama camera uphikana. Lelo lokuthi siyathandana. Ayise silale nawe. Waphika manje. Ulale nami. Isilala nawe. Zonke lezi zinsuku besilala nawe. Awume ngicela ukubuza if bekwenzeka usho ukuthi sengahlukana no Natasha ngoba nakusenenkinga mase vele ngigcumela uma wakhe mhlawumbe ngoba ukwenzile nje ukwenzile ake ukwenzile ekubeni wagaga uphuma ekamerweni unyaka wangibuza ngaphika kena Shuthi no Natasha wayenenkinga mangabuza lokho mina ngibona emakameleni ngiphuma endlini yakho cha Natasha usengipoka ngisho emini kuyena shuthi kuyacaca mase ngibona ngisho kuba ongekho mina ngaphuma ekamereni shuthi wena kahle bongidlala wena bekudlala yipi game
Bowudlala nakho ungiphika manje. Usho sengafike ngoba ubaba wengane yakhe. Ngiphinde futhi ngizoba ubaba kuyena. Shuthi uqonde lokho manje. Mina ngenza lokho. Angiyazi. Akisifana lo ngane mina bengayazi. Yini ongayazi manje ingane? Ingane bengayazi ukuthi yakhe. Oh. Ubungazi ingane kaNatasha yami. Bengazi azange ngambuza waphika wathi akayazi. Ukuthi namhlanje usezokutshela ukuthi Wena Natasha kanti wena Natasha wena wathi ingane kini kabani? Ngathi anginasho kuma. Wawunayo yini show? Yini edala ukuthi ungabi na show? Umbuzo omuhle. Nini edala ukuthi ungabi na show kanti obaba bangaki enganeni? Because umuntu une show ukuthi ubaba wengane yakho ubani, une show ukuthi nawu ubaba wengane. Yini edala ukuthi ungabi na show? Phela nami ngaqamba amanga kuba ngoba phela sasibe sixabane. Cha phela ingane ngiyibona amaxabana. Yakudida nawe? Cha nami iyangidida sisafuna uqamba amanga, iyangidida sisifana. Ungcono kuthiwa wathi yena awufuna ukumtshela hayi kodwa uthi awumazi. Yini kwayona yini uyibizela amakhamera lento ukuthi uze sikhulume phambi kwamakhamera kanjena ke yini uyibizela amakhamera ungangixoxela amakhamera yini ngangixoxela amakhamera ukuthi akanayo ishoya lento yena Okay bro asiwayeke amakhamera uNatasha into emenza ukuthi ngempela aze la uthi ubaba wengane yakhe owena ulala noma wakhe uyavuma ngithi hey angeke phela uthi hey ngikhuluma nawe mina ngithi mina uthi uNatasha wena nje ububa wengane yakhe kumina ube neshow ukuthi noba bengane yakhe bengangivizelanga siqala ukuxoxa kodwa uthe mesefika uma wasiyamtshela ukuthi wena ubaba wengane yakhe hey nokuthi kuyahlakanyukela usho kanje azama ukuyibuyisa kodwa nakho konke kuvela isitori sakho uNatasha sonke lesukwenzeka kwaso usuyavuma ukuthi uyalala angisho ukuthi ngiyavuma futhi angisho kodwa sengiyasho ukuthi isitori sakhe sonke lese ukuze kufike la ukuthi ugcina ulala noma wakhe angisho ukuthi ngize ngigcine ngilala noma wakhe kodwa sengiyasho ukuthi ingenxa yakhe konke lokhu ukuze kufike ekuthenini ushela kanjani futhi uma Natasha ngichazela mfethu umuntu omazi ukuthi uzala umuntu othandana naye wamshela noma kwenzakalana angixoxela nje mfethu hayi cha angeke angazi ukuthi ngiyiqala kanjani into leni kahle khona siye sacula khona einkambeni zikaFaro uyaqala lapho khona la sasacula khona einkambeni zikaFaro kodwa ngangasho ukuthi Natasha ngiyakudelela ngalokho kodwa nje mina futhi shuthi ilona leli langa leli owaphuma ngale kamereni unyonyoba shuthi nina naphuza mangabe naphuza naze nayophuzela ekamereni lama yabona ke lapho ngasho ngithini yebo khona ekhathi ngiphuma ngasaba ngisho ukuphendula ukubheka emehlweni ngavele ngaphuma nje ekhathi uyophuma ngegate ngiqose wambona kanti wangibona ngoba vele asikhona imoto eyiphaya ngaphandle singilinde kodwa ngambona kodwa angifunanga ukubhekisa amehlo kuyena ngeza so kodwa waqhubeka futhi walala naye uthi umani na 3 months niyenza lento mfethu kodwa uma wakho yena ubengibiza wena uvumeleni ngaqala wena ngithi ngaqala wena angiphiki phela waqalwe yimi phela mina ngangithi mina into yokuthi siyaqala siyaphetha ngangithi mina siyaqala shuthi phela ngoba naku shuthi wayizwa lento wayizwa ngoba phela bovuma ngithi ma ushuthi wezwa kahle wena shuthi wezwa kahle ngoba ubelokho efika phela naye ngiyakuzwa mina Melusi mfethu uthe umelusa ngithi yebo ngumelusi sona emndenini umama nengane bro how do you feel about all this kumphatha kabi kakhulu kumphatha kabi engifuna ukwazi futhi njengoba ethi lento eyadalwa yimina ngisafuna ingichazele lapho ukuthi njengoba ethi mhlambe shuthi ngamanye amazichaza ukuthi isizathu ilento le idalwe yimina ukuthi ezejike ewelela ngakuma wami ngisafuna ke mina engichazele ukuthi kanjani yini le engayenza ukuthi eze ekwazi ukuthi ethandane noma beze begcine belala ewubaba wengane yami shuthi ulala nogogo wengane yami mfethu okay asikujudge ishock ukuthi indaba wakhusha kanjani Natasha into eyidirelo kho amagama wawasho ku WhatsApp mhla sineyinkinga esasibhekene nazo athini baba uNatasha wathi kimi if ukuthi izinto ziba kanje kungcono if mina mhlawumbe ngingathola umuntu olungile ongayondla lengane
So ngabona ukuthi okay it's fine. Mhlawumbe-ke mina ngathiwa noma thola wama-master because mina angisebenzi mina ngithi vele. Yabo. Kwayona le break leyo wayekhulume ngayo iyagcina isiqhatha until ezekhiphe lawo mazwi. Yayisuke lapho nakhona ngathi mhlawumbe ngoba ungasebenzi uNatasha cela ama-break out ingane encane. Wasethi uNatasha uzomthola yena umuntu. Wasethi uma ukuthi kade ngingamthola umuntu ongayondla ingane. Yasiyacika leyo nto. Angeke ngisho ukuthi kodwa nje ngeke ihlale kahle uma uzele ingane nawe unesifiso sokuvela kuyona njengobaba ngeke ihlale kahle leyo nto. Wasuyapheka ukuthi mama wakhe. Mina ngizwa into esho bro. Noma ngasaqondile ukupheya kodwa noCilo wathi kweseshaya endukwini. Cilo wathuke seyishaya endukwini. Wathi kweseshaya. Manje uzoyenza njani ke mfethu ngoba phela nangu uma uyasho ukuthi uyashisa bhe. Uyakuthanda futhi enze njani? Ngoba ngisho nje ukuthi le yami nomama mina ngiyaxeka kakhulu ngithanda ukushenga. Hawu kanti kanjani ama-Ben10? Ngithanda ukushenga. Vele kahle kahle kwakumele ngashenga wasekuqaleni. Sure. Ngithanda ukushenga kakhulu. Because hey, lo ngehlisa isithunzi endaweni eziningi. Kodwa sekwehlisile kodwa vele isithunzi already. Ukuba ufuna ukushenqa awuzoshenqa ngaleli langa leli because wabona ukuthi ngakubona mina. Kwakumele wena uyeke ngaleso sikhathi leso kube into yosuku ngeke understand kube into yosuku olodwa 3 months pho awusangicabanga ukuthi nani ngane Awunaso salokho. Uyasho masamkholwa ukuthi 3 months uma ngeze kuqambela amanga. Cha naye uqondile futhi ungehlisa isithunzi mase ezokhuluma yonke into. Hayi fethi isithunzi khohlwe sona siphi isithunzi wena ukwazi ukushaya ioledi ushaye nethekeni Musuphika. uphinde futhi awusebenzi khona lapho kahle kahle sithini story sakho bro. Angikujaji ke kuthena awusebenzi yayizwa leyo nto ngoba ngingikwazi nami ukuqasha nami ngiqashiwe but uvele fana ngabe wondla ingane uhlanganisa ukuthi uyondla kanjani ingane yakho ubhizi uzoshayana neoledi and ayi kanye kaningi u3 months imkhulu phela ubhizi nomuntu oyedwa i-relationship leyo uqinisile nama ni kwi-relationship kahle kahle wena noba mhlambe ngoba phela bacwile enkameni zafaro mhlambe hayi musanidlala ngeinkambo zikafaro bafethu mhlambe kube uyena phela ozomphuzisa ngoba phela ngisisho ukuthi makuphuzwa kuphuzwa ndawonye mina ngihleli nengane lapha endlini kanti ubaba wengane yami ubize ngoNatasha indaba umbizo uma wakhe uphuza nogogo wengane yami hayi ngeke mawakhe ngiyacela ukuthi lena ke sikhulume kanje lena hayi ukuthi mhlambe into eyenzeka ngaso sonke isikhathi ukuthi wena uhlele ingane endlini mina ngihlele uma wakhe emajwaneni akuyona into yaso sonke isikhathi shuthi nina benike nilale nisopa kulo 3 months lo benilala nisopa Natasha uhlaniphile mfana cha bophela besilala yes thank you mami nisopa ma sisopa mina ingane yangikhalela lapha ekamerweni makuthiwa nawe alikhuluma iqiniso ukuthi ingane yabantu ngaba yikho yonke lento kodwa ma ngoba ukuchamile noma kube ngasho ma ukuthi hayi ubaba wengane yami umelusi ma kwakuzoba mhlambe nalo pain ngaphakathi enhlizweni ukuthi hawu lo yamfana lo yala leya hanki kodwa ngiyayihalela kodwa makuthiwa wangitshela iqiniso baningi mani uvele nje nama into yakhe nama-Ben10 selokho kwashona ubaba zashisa ingane encane ngamjaji ya mina njalo oshisayo ingane ezincane uthe asho ukuthi wena uthe ingane ezincane so into encane nami sengizokwazi siyashisa noted Shuthi wena Melusi ke sacela uyavuma ukuthi wena uthandana nawe ma uvumile ngiyalala futhi kwakuyinto yesikhashana ngoba usoba Melusi yabonga ngiya-understand ukuthi yawa uphuzile usoba wangibona futhi angithi wena uyasho ukuthi wangibona mina ngitshela ukuthi mhlawumbe angibonanga because indlela onyonyoba ngayo impela sho wawuyitshela ukuthi nami mhlawumbe ngilele kanti yabona nje ngoba ngisho lapho ngiyasho ngoba bengize ngifika kulelo gama ngoba bengifuna ukuthi kuwena ngikwazi ukuthi ngicela uxolo kuwe ngalokho and futhi wawumnelisa umakho ngangeke ngizwe umsindo eqameleni lami now ningasangicabangeli mina uma wena ma ke waziyo wena Yakoba wewulala wena umsindo ma ngala angithi uyazi ma ingane mayisencane iyahlupha uwe mhlambe kushawa 12 ingane ngikhalela ngithi ngikhalelwa ingane ngala nangu noma uyakhala ekamerweni kanti engakwazi ukuthi uma ukhaliswa ubaba wengane yami makuthiwa wangitshela kodwa ngaba yikho yonke lento
Yo. Ngaba yikho. Kodwa nawe ma kube wangitshela ngangibizanga amakhamera. Kodwa mekuthiwa ukukhona ukuba indoda Bengazi futhi uzozofikelela mina. nalezi-ke manje. Bengithi into ezophela endlini. Bengazi uzogcina amakhamera. Okay. Cela sifike manje kwi-solution yalento le. Usamthanda Natasha ubaba wengane yakho? Njengoba naye esevumile ukuthi bayathandana noma nakhona futhi kube u3 months. Beke belale umuntu esoba. Ayi ngathi angiboni sokwenzeka. Good girl. I love that. Ngizozama ukuthi sikuprovide ngochwepheshe yesu ama-therapist bahlale bacounselishe kuwo wonke lokho ukuthi wena ubhizi uhleli nobaba wazi ukuthi baba engane asebenza awazi afford ingane baba engane udolala noma eceleni and zonke lezi zinto uyibekile kuwena even nami awuzange ufuna ukuthi bengiqala ukukhuluma nami uyibeke zonkobala but as isikhathi sikhuluma lebo khuluma uyakhombisa ukuthi kuningi okade uthule nakho siyabonga kakhulu so ngisiza ngochwepheshe and then ngiyakusupporta kwi-statement sakho ngoba egcineni uqhubeka naye basazophinda abantu babalala nje kuba naleyo nto bebehlangana. Yeah. Siyabonga. Sithando sami. Yebo. Ngiya-understand nami mhlawumbe kube wawazi ngesikujudge ukuthi utshela noba ngasikhathini. Yabo. Ben 10 or Ben 50 or whatever. I mean, I really don't care. I'm not here to judge. But into engifisa ukuthi ena ngiyazi from wena. Usazokwazi uqhubeka uthandane nomfana lo seduze kwakho. Ayi ngeke ngisakwazi ukuthandana naye ngoba phela banengane labantu. True. Ngeke ngisakwazi. And mongeke ukwenze if muwazi ukuthi ubabengane. Ngaba sithandananga nje. Ngaba sifikelela ngisho ekulaleni. Bakuthiwa bakwalikhipha iqiniso. Ukuthi ubabengane yakhe. Ngaba ukazi udlalele nje lapha. Ngabe angazi. Ngiyakuhlonipha futhi nalokho mina. Bra wami. Ithini way forward? Benginesifiso phakathi kwami noma wengane. Kuzama ukulunga cause nami ngisanethemba ukuthi okwamatoho kusengahlangana na kanjani isikhathi sisekhona singakwazi ukubambisana siphushe ekuhambeni kwesikhathi na kanjani kodwa ngeke kuhlele konje benginesifiso nami ukuthi sigcine silungise iphutha lapha phambili lenzekile sikwazi ukuhlola ngisephambili because nami ngisamthanda. Okay. Isifiso sami ukuthi mina bra wami izwa itoho ukwazi ukuba babo right enganeni yakho be present father kodwa ukuthi uthandane na ngibona ukuthi ingaye umqondo omuhle usungilimaze kakhulu. And lento yenzile nje serious kakhulu kulala nomameza ngazi umkhwekazi whatever angikujudge ukuthi uthana nabantu abadala angisoze ngakwenza lokho mina uMlangeni Makasela but as for la wazi khona ukuthi noma ngibe kuthiwa akanayo ingane noma kuthiwa ingane emungazi for the fact ukuthi walala nosisi before ubuye uzolala kubo futhi noma wakhe yabo ukuthi ifuna le nto usinawo udinga ucwephesha abathize bakulelo umqondo khona la ishoda khona kunama voids akhona so indlela okhopha ngayo ukuthi mhlawumbe uhamba ushaya abantu la emgaqweni ngale yandlela. Ngizokwazi nawe mama ukuthi ngiprovide ngosizo for free as Black Life TV nithola usizo sibone ukuthi niya kanjani phambili but okunye nje ukuthi khona okusangashintsha manje I'm happy ukuthi utholile closure awuthola iqiniso ukuthi lokho kade ukubona kuyikona ngempela because mina ngiqale ngakuphikisa. Yebo nami ngiyabonga ukuthi ukwazile ukuthi iqazileleke lento mhlambe nami sizokwazi ukuthi sibe right nomama because angifuni uqamba amanga bese kunaleyo distance phakathi kwami nomama because mina ngaphakathi bengiyazi mina into engayibona ukuthi yena kuma ulokho ephikile kuba ngathi islima futhi umusho into oyibonile abantu bebongakubonanga so izoba njani relationship between you and mom going forward macabanga uzokwazi ukumxolela umzali ngoba umzali ngeke futhi ngize ngimlahle futhi sizokwazi ukuthi sihlale kube kulungiswe izinto sazi ukuthi siqhubeke nempilo. Siyabonga. Mina uMlangeni Makasela ngizwile indaba emshona wembuke lapha ekhaya uyizwe njengoba ngizwile ukuthi usisi ubaba engane yakhe umelala noma wakhe nisebelale for 3 months angazi phela ukuthi kangakani every day or kwenzakalani but one thing that I've noticed ukuthi yena umama umentionile ukuthi bake bekwenze ngisho noma besobo yayibo leyo nto okhombisa sekhona umdlelane kuleyo nto leyo serious ngempela and mina nami ngiyasupport stay lokhuzana ngasisi decision yakhe ukuthi avela aphume ku brothers noma aphume ku brothers ubrothers afuna umsebenzi ondlingane yakhe kodwa ngibabona ukuthi kusanga right ukuthi abe party and parcel yalo amndeni like full time sengakwazi nje ukuthi abe khona abacooperate njengabazali bomntwana. uMlangeni Makasela ngiyabonga mama kuthi umhlawu uyagoqa isegcineni ke njengamanje revelation ila isikhona I'm out.